Over. Lilwana, the prophecy by some DCs. Hope you guys enjoy. Thank you. Ukuvula isanulela ukunyelwa kwamakhosi amadala ngaphambi kokuba kube nendaba kukhona ilangabi ngaphambi komuntu kwakukhona igama futhi igama lalingu ilangabi encane umlilo omngcwele obizwe othulini omphakathi mamanabo amadlozi alindile uhambo luyaphela. Ukudlulela esigabeni sokuqala isihlelo sokuqhakaza emhlabathini ophansi abafana baba ngamaqhawe ukuziqhenya kuyashayana izagila ziyandisa isihlabathi sikhumbula zonke izinyathelo kodwa kukhona ongakwazi ukuba njengabantu uyidanisa phakathi komoya nomqondo futhi sebeqala ukumesaba.
Ukudlulela esigcawini sesibili, iloko lomlilo nobukhosi. Lapho umzimba ulele, umphefumulo uyahamba, udabula uthuli lomlilo intuthu nesikhathi. Amakhosi amadala ayangena emlilweni. Ukudlulela esigcawini sesithathu, isipho sokomkhulu. Phakathi komlilo uhamba namakhosi amadala. Isikhathi esidlule sikhuluma ngemfihlakalo. Bayabusisa abalimazi, bayihlola, futhi uyasha ngaphandle kokushiswa njengelakhe igama.
kwezono. Emlilweni iqiniso liyaziveza njengentuthu. Unina uyakhala ngomlilo, ugogo wakhe ucula ngomlando, umfana uyalalela, indoda iyazalwa, kodwa ingozi inesindlebe, futhi seprofeto asifiki ngokuthula. Ukudlulela isigcawini sesihlanu, isiqikane segazi, ngokuthule umhawu ulola umkhonto wawo, abakhulumi ngobulungiswa, khona kuphela ukwesaba. Uma engumlilo, bona bayoba ngumoya, uma evuka, bona bayophela, ngaphambi kokuba igama lomlilo libe inganekwane.
lithuma isithunzi ilangabi liyathuthumela. Skala masho bangwamko Ukudlulela esigcawini sesikhombisa, igazi lomhlatshelo, uyadanisa ngokuncenga, ukhala nomthule emqaleni wakhe. Ngiyilangabi lenu, ngingunyana wenu, kodwa amadlozi awamisi okufanele kwenzeke. Abafowabo bayafika, isiprofetho siyavutha. Ukukhushulelwa, ilangabi liwela kodwa alifi, liyaphakanyiswa. Uhamba futhi edlula esangweni, akaphukile, akalahlekile, uqedile. Futhi amadlozi aseyizingelosi zokukhanya athi ngingumlilwana.